udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibando kubingelelayo, dlalifa izulu, ngithi ukuthula kweNkosi yethu uJesu Kristu makube nawe. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ngakho konke akasenzele khona. Muhle namhlanje, noma ngabe kwenzekeni empilweni yakho, kodwa usenguye uNkulunkulu. Ngiyafisa ukuthi ngiqale la ngokubonga. Yazi ngiyabonga bangcwele abantu ngendlela enibalethe ngayo, ngiyabonga. Uma ngingaphazami ba close to 40 abantu eninginikeze bona. Ngenxa yalokho kade sifisa ukufika ku 5600 ngilongithi abantu bangaphezulu 5555. Nginjwa ngizo record nje ngiqopha lenkonzo exactly 5600. Onke ama group ano 560 times 10 5600. Kukhona ke abalethwe late abambalwa, ngiyacela niqhubeke bazalwane. Yebo, kolunye uhlangothi ningathi nenzela mina, kanti cha, uzenzela wena. Ngichazile lenkonzo, ngicabanga ukuthi ngolwesithathu. Ngiyabonga kakhulu, ngiyajabula bazalwane manilalela ngalendlela. uNkulunkulu anibusise, qhubekani nibalethe. Mawusubalethile bese uyazama ukuba maintainer bangaphumi. Umtshela uthi watshela mina uma ufuna ukuphuma ukuze ubone ukuthi yini ongamsiza ngayo. Abanye bakhishwa izinto eziwubhala nje ukuthi ama-VN maningi aqeda amadata. Baphuma ngesikhathi kungena ubufakazi. Kanti cha, mtshela umuntu akabulalela ubufakazi abese bucishake. Uyoshiya lobo bumthinte kakhulu, kodwa nje akabulalela bese bucisha, ifoni yakhe ayizugcwala. Abulalela ubufakazi abucishe, ifoni yakhe ayizugcwala. Nokuthi ke mhlambe mayebona ukuthi sekuphela inyanga, inkonzo ethize akayikhumbuli kusho ukuthi vele ngeke abuyele kuyona, akayicishe futhi. Yayibona lonto, ayicishe, ifoni ayizugcwala. Asikho isidingo sokuthi umuntu aphume ekhaya lezwe. Kanti liyamsiza kakhulu ubufakazi. Kimina ubufakazi bunamandla budlula izwi, ngoba ufakazela izwi. Lento ubaba uNsibanda aseyikhulumile, ehola umoya kaNkulunkulu uzothi vele ubezothina umfundisi. Kodwa mase qhamuka omunye kuba usizo kakhulu. Yebo, bakhona abalingekayo abacabanga ukuthi manifakaza kusho mina ngathi fakazana. Kanti anginazi nangamehlo abanye iningi lenu, angaze ngisho kumuntu ukuthi akafakazi. Ngaphandle kwalabo abafakaza babhale. Khona ababhala besethi mina indaba yokubhala kuhle kabi ukwenza iVN. Kodwa uma ungathanda ukuyenza iVN kulungile, kodwa ngizokufaka ubufakazi obubhaliwe. Ngale kwalokho ilokho kuphela. So ke ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ngani, ngiyamdumisa. Nisebenzile bazalwane, nisebenzile ndlalifa zezulu. Qhubekani ke nibalethe, qhubekani ke. Impela sonto le siletha abantu kuphela. Ningibekezeleleke ngoba kusho ukuthi kuma kwenzeka kuba ne-delay, kodwa kona ngiyazama ngoba sisayithumela inkonzo. Nibatshela abantu baye kwi-website, inkonzo bazozithola khona lezi ey'ndala. Baye ku-website bazozithola khona. Ngiyambonga ke kakhulu uNkulunkulu akubusise nawe letha umuntu, nawe osazama, nawe osabancenga. uNkulunkulu anisize, anibusise bangcwele. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyacela ukuthi sikhuleke bese singena enkonzweni yethu yosuku. uJesu Kristu Inkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, ngiyathobeka nangaso lesi sikhathi. Siyakubonga uNkulunkulu ophilayo. Dalela izulu, udala umhlaba. Nakho konke okusemhlabeni kukhona ngoba wena uthanda. Wakudalela indodana yakho uJesu Kristu Inkosi yethu. Siyabonga, siyakudumisa. uNkulunkulu wethu sibonga ngomoya ongcwele usinikeze yena okhulumayo nophilayo phakathi kwethu. Sisize singamdabukisi, simphathe kahle, simlalele. Iba nathi ke Nkosi kule nkonzo, ibusise naye wonke umuntu othatha isikhathi sakhe ahlala zothe masikhuleka guqe
mbusise Nkosi ngoba uyahlonipha uyazi ukuthi usenkonzweni. Siyabonga ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga ke uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Sizoya kezweni lethu esiqhubeka nalo kuze kube manje abase-Philippi chapter 2 siqala kuyena uverse 9. Nizongixolela ke amehlo ami awekho right kahle, kodwa uNkulunkulu uzongisiza kakhulu laba abaku-YouTube ababona ngilokhu ngiwasula. Abase-Philippi chapter 2 siqala kuverse 9. Ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezu kwamagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, wabasezulwini, abasemhlabeni, nabangaphansi komhlaba, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu inkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu uyise. Siyambonga kakhulu ngaleli gama, siyamdumisa. Hey, liyashisa leli gama, livutha amalanga leli gama, likhipha amadimoni, licasula abantu. Bakithi siyambonga uNkulunkulu, siyabonga Nkosi Jesu, siyabonga. Siqhubeka ke nezwi lethu esigcine ngalo Matthew chapter 5. Sigcine sithi mupho cela kungamfulatheli otsheleka kuwe, kodwa siqale kuverse 38. Nizwile kwathiwa iso ngeso, izinyo ngezinyo. Kepha mina ngithi kini, ningamelani nokubi, kodwa uma umuntu ekumukule esihlathini sokunene, mphendulele nesinye. Nofuna ukukumangalela, akwamuke ingubo, mnike nejazi. Nosuke ekucindezela ukuba uhambe imayela libe linye, hamba naye abe mabili. Muphe ucela kuwe, ngamfulatheli ufuna ukutsheleka kuwena. Sigcine sikhuluma leyo ndaba. Bazalwane, siphiwe ngesihle, nathi azidlulise ngesihle. Lisho njalo izwi, muphe ucela kuwena, ngamfulatheli otshelekayo. Ngitheke izolo ngigcina ngiyafisa siye encwadini kaJakobe chapter 2. Ngiyafisa nje sifunde uverse 13 okhuluma ngesihawu. Ngiqhuma endabeni othi mupho cela kungamfulatheli otsheleka kuwena. Uverse 13 kaJakobe chapter 2, that is James chapter 2 verse 13. Ngokuba ukwahlulelwa okungenasihawu kuyakumehlela ongenzi isihawu. Isihawu sizigabise kwahlulelweni. Bazalwane, yenza kuwo othanda kwenziwe kuwena. Yiba nesihawu to your fellow brother. Ngoba uma ungenaso isihawu, kuthiwa nawe uyothola ukwahlulela okungenasihawu. Uma ulalela kahle lelizwi, liyasitshela ukuthi kahle kahle khona abantu abayongena ezulwini ngokuhawukelwa. Madoda, ngokuhawukelwa. Hayi ngoba wenze kahle, but ngokuhawukelwa. Through grace, through mercy, yebo, through mercy, ungene ezulwini. Ngakho-ke, ngokuba ukwahlulelwa okungenasihawu kuyakumehlela ungenzi isihawu. Asenzeni isihawu bazalwane, khona uNkulunkulu uyosihawukela sifake ezulwini lakhe. Khona abazongena ezulwini ngoba bengcwele, bangene ngobungcwele babo. Angazi uma ngilaleleni. Bese kuba khona abazokwenzelwa umusa, bangene ngesihawu ngoba bebehawukela abantu emhlabeni. Bangene nje ngesihawu. Hloma-ke ngazo zonke indlela. Vuma izono zakho, uzihlanze egazini lewundlu. Ubhabhadiswa, sifundile enkonzweni umbhabhadiso edlulile. Uthi okholwayo abhabhadiswe usindiswa. Kodwa ongakholwayo uzolahlwa. Phana-ke iba nomusa, hawukela, khona uyohawukelwa nawe. Uphinde ungenisa abantu ekhaya lezwi, khona kuzositshekela inqwaba yezono. Kodwa uJesu Kristu indlela neqiniso. Uthe indlela eyedwa, kodwa beveza indlela eziningi ezikuye. Yazi zikuye lezi indlela ziningi zokungena ekhaya ezulwini. Usungahlulwa na ukungena ezulwini, usutsheliwe ukuthi hawukela, yeke ukuncishana.
khona abantu abancishanayo athenga into ayifihla ku-drop kuze abanye bangayibona lokho eyoyidla sakuyintshontsha mhlawumbe i-KFC sekuyanuka la endlini gcwele namaphela kudla kuhlala ku-drop okuzwapho kudla kuhlala ku-drop. Omunye uphethe ukudla uphuma edrobheni akhetha ukuhlala phansi akudla aqede engakafiki ekhaya isula umlomo. Ngawayizwaphi lonto leyo? Kodwa ulindele ukwenzela isihawu uma usungena ezulwini ngeke usenzele isihawu. Bazalwane, masenzeni isihawu khona sizohawukela. Lithi leli verse 13 ekaJakobe chapter 2, ngokuba ukwahlulelwa okungena isihawu kuyakumehlelo ongenzi isihawu. Isihawu sizigabise kwahlulelweni. Ngezwa-ke isihawu siyazigabisa siqhamuka sibold sinesibindi kwahlulelweni ngoba isihawu siphoqa umahlulele ukuthi akenze njani akuhawukele. Ngakho-ke kufanele ukukholwa kube nezenzo. Ukwenza isihawu izenzo lezo. Masidlulela kuverse 14 kuye kaJakobe. Kusizani bazalwane bami uma umuntu ethi unokukholwa kepha engenayo imisebenzi na? Sesiubonile omunye umsebenzi isihawu. Thanda abazalwane bakho njengoba uzithanda wena. Umuphe ocela kuwe. Ungamfulatheli otsheleka kuwena. Ungathi ngene esawunto ongiyazi uzocela usawuti. Anothi angikho awodwa bazalwane. Amanga. Fuze uyihlo usathane isho njalo izwi. John chapter 8 verse 44. Fuze uyihlo usathane oyombulala kwasekuqaleni. Qamba amanga nawo. Hawu. Amanga pho bazalwane. Hayi. Amanga. Ayifuneki indaba yamanga. Umuntu oqamba amanga nje ungokaSathane. Umuntu onezezela indaba afuna izwakale kangcono. Fana nomuntu okhonza ukuntela, uncokola. Gcine sekhuluma amanga encokola. Lokuthiwa uyancokola uyahlekisa niseqamba amanga. Ahlebe. Lokuthiwa uyancokola. Uxeka umuntu, uxeka isidalwa sikaNkulunkulu ukuthi sidalwe kanjani, kodwa lokuthiwa uyancokola. Kuhleko. Nawe usufana naye ngoba ungijoyine ngokuhleka. Bazalwane sibe ngcwele ngoba uNkulunkulu wethu ungcwele. Kusizani bazalwane bami uma umuntu ethi unokukholwa kepha engenayo imisebenzi na? Kusizani, sho njalo uverse 14 kwekaJakobe 2. Kusizani bazalwane bami uma umuntu ethi unokukholwa kepha engenayo imisebenzi na? Ukukholwa kungamsindisa na? Sifunde enye into. Ukukholwa kuzokusindisa yini imisebenzi ingekho? Verse 15. Uma umzalwane noma umzalwanekazi behambaze beswela ukudla kwemihla ngemihla, kusho omunye kini kubo ukuthi hambani nibe nokuthula nifudumale nisuthe, kepha ningabaphi lokho okudingwa ngumzimba, lokhu kusizani na? Kanjalo-ke nokukholwa uma kungenayo imisebenzi kufile ngokwakho. Kufile ngokwakho. Omunye umuntu uza kuwena azothi kwake kwangenza. Ngisho into eyayangenza kodwa uNkulunkulu wangisiza. Fika umuntu washo imali engaka. Ngiyacela babunse bantu ungithandazise. Ingane yami kunje ngidinga imali engaka. Ngiyacela ungithandazise uNkulunkulu angiphe. Kwase kusho kimi nje ukuthi uzoyicela le mali njengoba ezocasha ngeke ukuthi ufuna ukuthandaziswa. Nanti izwi likaJakobe lithi kusizani uma umzalwane noma umzalwanekazi behambaze beswela ukudla kwemihla ngemihla, kusho omunye kini ukuthi hambani nibe nokuthula nifudumale nisuthe, kepha ningabaphi lokho okudingwa ngumzimba, lokhu kusizani na? Uzumziba umuntu ngomkhuleko, hayake sikhuleke sicela uNkulunkulu. Mzalwane niguqe nikhuleke umkhuleko omude. Hamba-ke mzalwane, uNkulunkulu uzokusiza. Cha, ubezocela ngendlela ehloniphekile uthi ngicela ungithandazise anginaso isinkwa ekhaya. Kusho ukuthi mnike. Musumnika isinkwa sodwa, mnike nokunye ukuhamba nesinkwa. Bathi ubabonise bantu uyalivala izulu. Kanti cha, uyalivula.
ulivulela ukuthi nawe ungene. Asingeni bafowethu ezulwini. Idalwe kaNkulunkulu. Uma wena uNkulunkulu ekubusisile unotho, uyipha. Musucasha ngomkhuleko. Angisho singakhuleki, kodwa mnike uma unakho. Lisho njalo izwi, mnike. Ukhola ungenayo umsebenzi, kufile. Uyazi kufile. Mupho cela kuwe. Ngamfulathela utsheleka kuwena. Ngiyacela siguqe ngikhuleke sibonge uNkulunkulu namhlanje. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga. Izwi lakho liyaphila linamandla. Busisa ilona loyo olilalele kakhulu alenze ukuze angahlulelwa ngalo, angahlulelwa ngale nkonzo. Ngoba ushilo kuJohn 12:48 wathi ngeke inkosi usasahlulela, kodwa yizwi olukhulume kithi lona izosahlulela. Siyabonga unguJesu ophilayo, uJesu KRISTU inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu, bazalwane, siyambonga kakhulu ungcwele. Uyasithanda. Nibe nosuku oluhle. Ubaba uNzibando ovalelisayo, uJesu KRISTU inkosi.